wawathi ngigqokela nabo tie manje enkonzweni senithathe Western world. Athi no. Akusinjalo. Ukuthi ngathi na konje abantu babe discuss ama millions business deals ama millions bagqoka njani. What about format? Because why? Not because the issue is serious. That is a serious issue. Lento lebasolana is very serious. Jemaka lento is serious kakhulu kabi. Lento ensindiso is between life and death. And the lento ensindiso once wangena phakathi kwayo cela ukucela mntanama masaphuma. Make no mistake masaphuma. Because waphuma kulento le ayiseke into yokusiza ngaphandle kwale. This is the last line of defense. Insindiso is the last line of defense. That is why lamana masikhuza na umoya or sequence yakhona irreversive mabe ngasho njalo. Lokuthi umuntu aqale eneseyandini lokuthi umuntu aqale abe umntwana we Sunday school eza abe youth eza abe umfundisi agcina isango. It's wrong. It's sequence wrong. Wrong. And he says again kanene. Isile kanene nje amfumation amagama abantu because ngikumi. Ayihambi kanjani. Insindiso yabona masugcina uma sogcina umukale ngensizwa ogcina isangoma, that means you're gone forever. And awukwazi ukuphuma ensindisweni uyeza yona. Wrong. Awukwazi ukuphuma ensindisweni uye ngapha next ukuthi so no. Awukwazi ukuphuma ensindisweni uyogida. Isequence ithi mabe kwenzekile qala ugide qala umpho ogwaba qaleza yona oshaya izandla or maybe whatever church. Kodwa uma impilo yakho seyiyophetha ngudiphethe ngokuthi ubuyele endlini kaJehova. Bese uphakamisa izandla zakho ukuthi ubonile uNkulunkulu. Awazi usindisiwe. Ukwazi usindisiwe kwamkhetha uJesu, kwabhabhatiswa, kwabhabhatiswa ngomoya ingcwele. Walizwa izwi. Mawuqede yaphuma sesikona uxotsho yini. There's something wrong. Kuna kudlala nyana obhizi ngako. Ongazama ukuqeda ufuna ukuqedelela. Engisathatha ukuqedelela nawe. Ngeke bazama. Ngeke. Yeah, man. Lento masungene kuyo le akuphumeki. Yabona ke manje lento elithi ke ayiyeke nayo into engayeke. Le ayiyeke. Le lesikayeke njengoba kana ayiyeke la yeke. Angizwa njengoba kana ayiyeke la yeke. Lena ke bazana ayiyeke ngoba le noma ungayiyeka yongena esportini yovuka phakathi esportini. Le noma ungayiyeka yongena phakathi emgomeni yovuka phakathi emgomeni. Ayiyekeki ke le. Izohlupha ke. I remember one of our greatest son ufana iqindi bangelilanga lapha kaStudla kaPatrice. Le sport esilapha ngakeni kaStudla le kaStudla. Lapha kaStudla lapha bathi ziwa 1 o'clock ebusuku ziyawa inombolo iyawu inamba strong. Ufana ubona intombazana ayithandayo. Wathi gaga ufana ubona intombazana ayithandayo. Wahamba ufana ufika boleka iringo kumngane wakhe. Watofuka kahleki tulo nje kufana wabiza intombazana baba ngesaba emisa estudini wafika ukuqa phansi. Wayengage intombazana phakathi esportini. Bathi bonke abantu esportini bashaya izandla. Bathi kwakwa bashaya izandla. Bathi umsindiswa. Bathi lo umsindiswa. Bathi thina siyenze lento le. Thina teka famba.
Thina teka famba thina. But thina masibona intombazane siyayithatha siyahamba siyisebenza siqedile. Wathi laba benza kanje abazalwane emshintshe lona. Abazalwane abasindisiwe benza so. Why? Because lento yamvuka sekaphakathi esipotini. Ngoba izukuyeka lento sesiwami. Nikhona bazalwane. So this thing is serious. You can let it serious. Let it serious bazalwane. So wangena kuyo ungasaphumi. Wangena kuya usabuyele emuva because it's the last line of defense. Masungene kuya uyahamba noma sikunetha. Uyahamba noma kunzima. Uyahamba noma ulingwa. Uyahamba noma ushaya. Uyahamba noma usiletho. La lento yethu le. Lento yethu uhamba ngisho sowile uhambe kuyo. Nikhona bazalwane. Ngoba is between life and death. Because it's serious. Why is serious? Because lentole it promises us indaba yokuthi ukuphila okunaphakade. Into life, but is it got what you call eternal life. It's life in abundance. Impilo ngapha, impilo ngale. Yabona nje bazona usathana makakubambe waze wafunga sindiswa fanadlale ngawe bazalwane. Lebo Satan wakubamba waze wafunga na Jesu eSatan fanadlale ngawe. You cannot make that mistake. So once we enter this place, you see this so, then we run. Ingakiba ukuthi lonke liphumele enkembeni. Banekani thafa lonke ningimi. Nikhona bazalwane. And it's inside full ukuthi uyijwayele wonke amakhonayo izokushaya kanjani. Yana njalo ifuna ube nayo le fear yayo. Yokuthi I cannot lose this one. Nikhona bazalwane. Amen. Ifuna ube nayo le fear yokuthi I cannot lose this thing. No matter how much I can be tempted, but I must fight. I must fight to return to my lane. Yokuthi ngisindisiwe. Ungavumi ukuthi usindisiwe, uvuma ukudakwa live on SABC 1. Ngama umtshontsho utshwala. Ngama umtshontsho. Ukudakwa bakhona, ukudakwa bese isola kuphela utshwala. Mara ukwazi ukuthi usindisiwe udakwe live like okay, maybe one time kwavela udakiwe kanje so, but angeke kwenze ukuthi weekend wena usuyayijwayela kanjani izokunikhaza. Ayifuna uyijwayele because wayijwayela izolusa ivelu kuwe. Kuzoba sengathi ayisebenzi kanti iyasebenza. Inamandla lento. Ivalele ngaphakathi kimi. Khona bazalwane. Ufuna lethu kwenza ukuthi uma ngabe kunezinto ezikathintayo konke kwenza uthukile. Ukusaba kwayo phakathi. Let the Bible says the fear of the Lord. It is the fear of the Lord. In your temptation, there's a fear of the Lord. In your doing, there's a fear of the Lord. I fully try it. I fully try it. I fully try it. I fully try it. Which one? What you are not? Say the breeze. I just want to try it. Mabe kokwenze wafike the breeze so ngeke uliqeshe ngeke kuso kabe the breeze ngoba izomemeza ngaphakathi kwakho, izokhuluma ngaphakathi kwakho, izoshona lento ukuthi this is not the right place to be. Mama masishilo phela utshwala phela insizwe ekade utshwala bephela utshwala nya
Kube so ubathi kuphuza lobantu lobedura kungadali. Alisekubambile ke leso sikhathi. Nabanga le. Inamandla. Hebrew chapter 2 verse 3. Hebrew chapter 2 verse 3 Masinyana. Let's say 1 John chapter 5 verse 11 Masinyana. Hebrew chapter 2 verse 3. Namanga le. Umlilo letu. Inamanga. Can you tell me Bible straight? Funda Masinyana. Thina siyakuphunyuka kanjani? Ubani uphethe ngisi? Uma sidebesela ukusindiswa okungakanani. Uphethe mic ekhala kahle. Verse 3. Verse 3 ya. Thina siyakuphunyuka kanjani? Thina siyakuphunyuka kanjani ya? Uma sidebesela ukusindiswa okungakanani. Ya, siyaphunyuka kanjani? Siyaphunyuka kanjani uma sesidebesela ukusindiswa okukhulu kangakanani? Siyaphunyuka kanjani? Makama. How are we going to be saved? Sure. Thina siyaphunyuka kanjani? Uma sesidebesela usindiso olukhulu kangaka. Thobeka. Okwakhulunywa kuqala ngenkosi. Ukukhuluma ngenkosi ya. Kwaqiniswa kithina yilabo abamuzwayo. Yebo. uNkulunkulu futhi uyafakaza kanye nawe. Awukwazi ukuyidelela insindiso. Awukwazi futhi ukuyidebesela insindiso. Yazi into ezokwenza ukuthi insindiso uyidelele uyidebesele yini? Ukukhohlwa ukuthi uNkulunkulu wakuthatha kuphi. Into enenza ungasakhozi nje unewethu ukuthi nikhohliwe ukuthi nibuya. Nikhohle ukuthi nibuye emadlozini eniphula inyawo. Nikhohle ukuthi nibuye emadlozini enigidisa enikhanda ebusuku. Kodwa wafika uJesu. Wafika wasikhulula wasikhipha kulezi. I will never forget inhlupheko engangikiyo ngakasindiswa. Never forget. I think one of the things that pushes me msisi ukuthi ngikhonze kangaka is when I'm thinking ukuthi ngasola kangakanani. Mangaka mathuna engwahambile ukhuluma kuwo. Angangisizi. Ngeke ngikhohlele. Ngihlala ngikhumbula njalo. Umnyama tsu. Ungasebenze umuntu ekhaya. Unganamuzi, unganakhaya, kana next. Umama athi asine thunela gogo. Gogo uHlanza washona singamazi gogo uHlanza bathi wayesithanda kakhulu. Sayebhedale, sayofuna ithunela gogo uHlanza. Salifuna umama wathi maybe is this one. Wathi ngiyasuspect ukuthi ngenze kube yile. Safike saguqa sonke sakhuluma sakhala samtshela ugogo only to find masibuyele ekhaya sesixoxa wathi omunye wakamthembu no akusini thuna logogo yena wathi akusuli thuna logogo yena wasitshela malanga sekahambile ukuthi thuna akusini logogo yena sesikhale senze ukini Kwaba mnyama kakhulu. Kwaba mnyama west. Sasikhulumile emathuneni. Saphatha kwaba mnyama. Sahlaba imbuzi esimnyama nesinjanjani kwaba mnyama. Nkosi yami.
ngeminyaka ngihlatshwa inkomo nembuzi kukhulunywe namadlozi akithi kodwa kumnyama kunjalo wafika kuJesu yafika ingadlangadla wafika usonini nanini wafika wakhanyisa ngoba uthi mina ngikukhanya kwezwe uthi bonke abakulandelayo abasoze bahambe kumnyameni ufika sekumnyama fika uJesu wakhanya uthi manje sesiyokwenza njani sesiyosinda kanjani uma sidebesela losizo longaka uma sesiyingenela nje lento uma lento sesithatha sengathi yinto nje cheap yinto enganavelu. This is a matter of life and death. You see, but one thing you must do, but you must not forget where you're coming from, because the possibilities of Makuela Maning if you forget. See, South Africa in the 20 years time, in the 20 years we were in a democracy, abantu abasilindayo bakhohlwe ukuthi sibuyaphi. Bakhohlwe ukuthi kunabantu abahudulwa ngeimoto phansi. Nkosi yami. Bakhohlwe ukuthi kunabantu abaningiswa ngezinja. Bakhohlwe ukuthi kunabantu abahlala 27 years ejele behlala nje ukuthi lelizwe likhululeke. But the mistake ongayenzi kuleyo ukuthi to forget where you're coming from. Possibilities are you can go back where you've been. Uma ngenzakala ngikhohlwa la ngibuya khona. Ngoba ngiyayazi inhlupheko yokungasizwa yenjani. Jesus. Kuthiwa ukuze lento iphume funa ubhadle 7 days, uhlanze 7 days, ufuthe 7 days. Uyayazi 7 days ugaba, 7 days ugaba. Uyayazi ibuhlungu kanjani ugaba 7 days. Uyobhava 7 days. Uyofutha 7 days. Uthulalela kuthiwa no, funa uthola amanzi empophoma. Uthulalela kuthiwa no, funa uthola umkhamo wemfene. Uyothatha umkhamo wemfene, uyosukela ngakuphi imfene. Njengoba ngengikhohlwe la kubuya khona. Uthulalela kuthiwa funa uthatha amanzi omfula agijimayo. Uyofutha ngawo. Uthulalela kuthiwa hambe embamanenze izindlela uyophula khona ibhedlela. Mina ngeke njengoba ngeke ngibuyele emuva, ngeke ngibuyele emuva. Ngiyamazi uJesu wami, ngiyamazi uJesu wami, ngiyamazi. Hayi ngiyamazi umhlengi wami. Hayi mina ngiyamazi umhlengi wami. Usho njalo uJobe uthi kodwa mina noma nginje kodwa ngiyamazi umhlengi wami. Uthi noma isikhumba sami sashabalele ngiyombuka ngena amahlo njengoba ngiyamazi umhlengi wami. Sibuyakude bazalwane. Sibuyakude. Phuza ikhofi nongasafuni. Phuza itiya amazinyo abe yelo nongasafuni. Phuza itiya. Phuza itiya emini la ngalibalele. Phuza. Ngoba ufuna into ufuna impilo. Ati impilo itholakala kuJesu. Ubemasondo ngitshela mina ukuthi ngiyapha ngazo ukuya mina. Ngiyazi ngiyaphi. Nengashaya imerikowura ubusubonke mina. Nengashaya imerikowura ubusubonke. Masozala ngami ngakakade. Subonke tuzo. How many kilometers? How many kilometers? Gijima around the store uzagoza.
ngiyamazi umhleli wami bendiso olugana na olakhona ngithi qala ngengilosi laphinda lokhuna ngenkosi sesophuka kanjani masidebese sesidebese sesingasakhozi ngoba sabanye imoto ezinhle sesingasakhozi ngoba sidlala emizini emihle sesingasathenda noma sibizwa kuyiphi inkonzo ngoba yonke into ihamba kahle sesikhohle ukuthi sibuyaphi hayi sesikhohle khumbula wena unganamoto wena unganamoto you used to go from eMandela yokhonza extension 14 unganamoto hamba ngenyawo hamba uhlebe endleleni unganamoto khonza uNkulunkulu unganamoto fike 14 umbashile fike usule icathulo lakho ungene enkonzweni khonza namhlanje sona konke so cool is with this cold outside. I'm gonna catch a flu. Big mistake. Thina siyakuphunyuka kanjani manje sesiyophunyuka kanjani uma sidebesela ukusindiswa okukhulu kangakanani okwakhulunywa kuqala ngenkosi kwaqiniswa kithina yilabo abamzwayo yebo uNkulunkulu futhi efakaza kanye nabo sophunyuka kanjani ngezibonakaliso sophunyuka kanjani Kubule masesha babo phepha emzini wakho wangathi uTelkom wena umntwana bontoloshe kuphela kodwa wafika uJesu wangikhulula ezonweni amen haleluya wafika uJesu walahla amasesha walahla ikhulu walahla amabhadi bande wonke imove nesiphamalo lafala ngaphansi laqoshela amadoda awunandoda namhlanje yile bande indoda awona indoda mangali bande lingani elas awunandoda namhlanje lelo bande laqoshela ngoba bazama sifaka Nkosi yami ayikho into ongayizami ani nikhona uzanginika mntwana mama sizona ayikho into ongayizami ayikho into ongathunyelwa kuye uyizami kubula kakho nje maseshi You must say be done storage. I'll be done storage now. Go to my favorite Jesus. One come on, let's not kiss it. What are the washes? So come on, about getting back to so shy. Ushanyini. Ukumushe kanjani? Ukujana namhlanje. Ukujana namhlanje. Semingaki minyaka. Bakufungela bathi yobuyela amadlozi uzohlanya kodwa uyaphila njengoba ngiyaphila sesiyosinda kanjani masidebesela lusindiso olukhulu kangaka into bakubona inyoni Talk about nyoni bavela ukuthi akubakhulu banganenyoni
banganashashazi. Don't stop la uyanuka. Uthe uyaqinisa ukuze makangena phakathi kwabantu. Awu kodwa lentina manje njengoba lentina manje. Kodwa lo wakho uthe uqeda umzala engenayo ngisho 10 days weza naye endlini kaJehova wafike wakhonza naye wakhonza umntwana wamusa uNkulunkulu weza ipresence ena 8 days azange ahabule azange enze njani ngoba yini seyifikile lento bazalwane njengoba nifikile lento Bashingoma Daddy lifikile evangeli yesizweni zabazulu Nkosi yami. lilethile ukukhanya nezinhlanhla nikhona bazalwane afike ivangeli afike ivangeli lafika ungasazi isibongo sakho lafike lakhanyisa lafika ungamazi babakho lafike lakhanyisa lafika ungamazi abazali bakho lafike lakhanyisa khona bazalwane njengoba ngiyengiyekele in assurance in assurance lento inembazantolo in guarantee yokuthi nakanjani siyombona uNkulunkulu magnet ine guarantee lesikuyo ukuthi umbona uNkulunkulu ne guarantee Jesus. but sometimes it's very scary indaba yokufa tsankaza indaba yesihoko is very scary indaba yesihoko is very scary indaba yokufuna Jesu esihokweni is very scary yathusa because ayina repentance Tsenze wakhe bekani mina so bekani mina ngena kuthengisa something bekani ngena maboti wasa sibufuna isanga bekani yabona indaba is between life and death mosini ufana umuntu obemnyango kanje ngapha uphila ngapha ukufa I want to show you something bekani no nina basemuva ubheke ngapha imemnyango ubhekene ima emnyango si yes nana pasi down book indaba ensindiso promise promises ever eternal life ekufeni akuna return the door is closed it cannot be open Ningoni kwa wabili de practice zilingeza Usipo is gone Usipo is gone God forbid ngakwenze there is no return lo mnyango le ngeke usaphinde uvuleke usibangene futhi athi ngifuna uJesu la usipa sakhona noma ngambiza uJesu ngeke samsiza la usipa sakhona noma athandaza ngelimi ngeke sasizakala why because indaba yakhe befuneka ayilungise asesengapha kwalomnyango God the door is closed and it cannot be open kuthi zohlala nje ungasindiswa uthi wena hey uzobona phambili wena uzobona phambili if ever la khona usipho it's hell forever if ever la khona usipho it's heaven forever ungahlaba imbuzi ungahlaba inkomo ungafaka igazi phansi ungayethunela umphahlele is gone forever no return
There will be no day la kuzothiwa khona Sipho okobuye sinike chance. No, the door's closed forever. Oh. So that is why ke thina makufika lesikhathi esinje. Hallelujah. Ikhona. Makufika lesikhathi esinje thi. Masindisiwe. Siyazi ukuthi siyaphi. Siyazi ukuthi siyaphi. Sikhala sibe nganeno because siyazi lo mnyango mawuvaleka lo wasemhlabeni ngiyoyibona.